Uyabona angikwazi mina ukushada nawe ungenalutho. Ngikuthathe wena ngishonelwe unkosikazi ungenalutho. Ufice thina sinonkosikazi sesisebenzile. Mase wena ufaka umfana wasengadini lana nilalane naye la endlini yami. Ngikubambe mina ngikuprove nangama camera lokho. Emva kwaloko wena ucabanga ukuthi mengikudivorce khona into ozoyithola. Ngizokushaya. Ngizokushaya ngikuthole lutho. Ngizokushaya ngomuthi mina uyashona. Ngiyakuthola lutho. Ngiyakutshela ngeke uzuthole lutho kumina. Ngoba mina asifuni into ethi abantu abashawe ngomuthi but engabe umuntu osuke lapha. Ngoba wena into edala ukuthi uze la kumina ngoba ngishonelwe unkosikazi, nginama assets, nginama business, nginama flats, nginayo yonke into. You are turning a mindset ethi angishade noZuma after 1 year ngizobe sengifakala ngoba unezisebenzi mase ngilala nesisebenzi sakhe. Mina ngizokuligqilaza ngikubulale ngomuthi. Phela nje. Ngeke ngime nawe enkantolo mina. Wafika ungenalutho la. Wena zahlangana nawe emall uyothenga oplastic ka Shoprite. Angithenga Shoprite mina. Ngithenga ka Checkers na ka Woolworth kuphela. Wena uyothenga ka Shoprite. Uphethe uplastic ongenamsebenzi kade uhola igrant. Namhlanje ngikwenza into kakushise ngane zakho ezothi ekhaya. Ucabanga ukuthi manje uzodivorce mina la kube khona into ethola awuzothola lutho. Awuthole lutho. Ngeke ngikuthole lutho. Ngakaza ngomuthi nje mhambe yoshona. This is Babu Dotela Baba Sizwe Jabu.